told me what the Lord has done in their lives ngale 21 days in these 21 days. Ngoba uNkulunkulu uthembekile. For God is faithful, uNkulunkulu unamandla. For God is powerful. Kodwa-ke singadlanga isikhathi Without any waste of time, sifunde lapha kuGenesis we are reading from the book of Genesis, chapter 22. Chapter 22. Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Khona nje siyofika siphawule sikhulekele. There are things that I just want to mention and we pray upon them. Khona phethe isisuka sifundele kusuku. Verse 1. Verse 1. Ukuyalezwa kuka-Abrahama nokunikela ngo-Isaka. Verse 1. Isihloko sakhona eso. Ukuyalezwa kuka-Abrahama Nokunikela unikela ngo-Isaka. ngo-Isaka, okay. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbrahama wathi kuye, "Abrahama," yena wathi, "Ngilapha." UNkulunkulu wamvivinya u-Abrahama. God tested Abraham Ngoba abantu abajwayelene ne-altar lomkhuleko For the people who are used to the altar of prayer, bayavivinywa. They are tested. Bayavivinywa. They are tested. Abantu abajwayelene ne-altar The people who have a fellowship with the altar, kuchangwa amagama abo. There is a change on their names. Ungu-Abrahama nachange bengu-Abraham. Abraham was changed from being Abram. So mawuhamba ujwayelene ne-altar uyachangwa igama. As you walk and you are used to the altar, your name has to change. Futhi uyavivinywa. And you are also being tested. Ngoba akekho umuntu uNkulunkulu amethembayo njengomuntu ojwayelene ne-altar lomkhuleko. For there is no one who God trusted like a person who is used to the altar. UNkulunkulu uyamthemba umuntu ojwayelene ne-altar lomkhuleko. God trusts the person who is used to the altar of prayer. UJobe ebevuka ekuseni Job will rise early in the morning ahamba aye kwi-altar lakhe ngenxa yabantwana. And he will go to his own altar because of his children. Athi maybe abantwana bekwenzanga kahle uNkulunkulu. He will say, "Even what the children didn't do well, O God." Seva kwakusekuqhubekeka izinto ezenzeka kuJobe. We hear when all these things are happening unto Job. Ngoba uNkulunkulu uyabathemba abantu abajwayelene ne-altar. For God trusts the people who've got a fellowship or who are used to the altar of prayer. So ke lana uNkulunkulu ufika ku-Abraham. Here God comes to Abraham. Bafuna uhlezi phansi khululeka. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbrahama. UNkulunkulu wamvivinya u-Abraham. God tested Abraham. Ngoba uNkulunkulu akahambi nomuntu angamvivinyanga. For God does not walk or use the person he never tested. Asikwazi lokho ukuthi ukuze uhambe noNkulunkulu uNkulunkulu uzokuvivinya. You have to know that as long as you're going to walk with God, He will test you. Akahambi uNkulunkulu nomuntu angamvivinyanga. God will never walk with a person he never tested. There. Wathi kuye, "Abrahama," yena wathi, "Ngilapha." Uthi uAbraham uthi ngilapha. Abraham said, "Here I am." uEli Eli, uyovuswa nguSamuel. As Samuel was going to rise him, Esizwa izwi after he heard the word, mayiqhamuka kuEli when he arrives unto Eli, hayi angikubizanga. Eli said, "I did not call you." Mayiphinda futhi When it happened on the second time, indoda kaNkulunkulu ithi lalela kungabiseza. The man of God says, "Listen, don't come here anymore." Ithi nje bawuyizwa lokukhuluma. Nami ngilalele. When you hear the voice say, "Speak, O Lord, I'm listening." Ngizothi ebusuku njena I'm going to say this evening, abantu abahamba ne-altar the people who walk with the altar of prayer, abajwayelene nenkhuleko the people who are used to prayer, bayalalela. They listen. Amen. Sila kuleli altar likaNkulunkulu lebandla. We are here in the altar of God, the altar of church. Linendlebe liyezwa. This altar has got ears and it can hear. Linamehlo liyabona. It has eyes and it can see. Linomlomo liyakhuluma. It's got mouth and it speaks. So kulana uNkulunkulu ufuna abantu abazamlalela. So here God needs the people who will listen unto him. Uthini uAbraham? Uthi ngilapha mayezwa izwi limbiza. Abraham said, "I am here, O Lord," when he heard the word calling him. Uthi nomhlabeleli ukumlalela uNkulunkulu The song said to listen unto God, kubiza ini? That cost our life. It cost our life. Kubiza ukuphila kwethu ukumlalela. Listening unto God costs us life. So uma ujwayelene ne-altar lomkhuleko kumele silalele. When we are used to the altar of prayer, you must be obedient. Ngakho lithi iBhayibhile uma usowukhulekile bonga ukholwe ukuthi sekwenzekile. The Bible says after you've made the request, give thanks, for it has happened. So ngoba sihamba nomuntu ofuna ukulalela. For we walk with someone who wants us to be obedient. Noma sowukhuleka endaweni yakho i-altar lakho Even if you have prayed in your own altar, kumele ube nalesi sikhathi sokuthula. You must have that quiet moment. Uthini uSamsoni uMoses kuIsrael bephuma eGibhithe mabefika olwandle olubomvu? What does Moses say to the children of Israel when they reach the Red Sea? Sebona indlela isekho kuya phambili. Whereas they do not see the way forward. Mabebheke emuva nanga amaGibhithe. When they look behind, here comes the Egyptians. Ayisekho enye indlela. There is no other way. Ayikho enye indlela abangabalekela kuyo. There is no other alternative way. Kodwa ithi indoda ejwayelene ne-altar lomkhulu But a man who is used to the altar of prayer, uthi thulani nasi. He says, "Keep quiet and know." UnguNkulunkulu. He is God. LamaGibhithe niwabonayo ngeke niphinde niwabone. The Egyptians that you see, you will see them no more. So uma kusendaweni yakho When you are in your position, kuyadingeka ukuthi ungekasuki there is a need that before you go away, iba nalesi sikhathi sokumlalela. Have that moment to listen unto him. Ungakhuluma ukhuluma sokuphethe uhambe. Do not speak by yourself only and go away. Ngoba uyalalelwa. For you have to be obedient to him. Kumele simnikeze nesakhe isikhathi sokumlalela ukuthi sengikhulumile akhe ngizwe wena. We must have that moment whereby we sit and wait for him after we have spoken, that he can report back. Uthi uAbraham ngilapha. Abraham said, "Here I am." Qhubeka. Wayesethi, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo, uIsaka, uye ezweni laseMoriya, unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona. UNkulunkulu lento ayithandayo God, whatsoever he loves, ebengenayo he did not have yazofika ebudaleni bakhe until in his old age. Wathola le ndodana uIsaka. He found this child Isaac. Uthi ke hamba uye eMoriya uyonikela ngaye. He said, "Go to Mount Moriah and offer him." Hamba uyonikela ngaye. Go and offer. Zangabe namibuzo Abraham. Abraham never questioned God. Wenza lokhu uNkulunkulu athi akwenze. He did what God requested him to. Ngoba uNkulunkulu uyalalelwa. For we must be obedient unto God. As ungumuntu ojwayelene ne-altar, As a person who is used to the altar of prayer, uNkulunkulu uyalalela. we have to be obedient unto God. Nango-2024, Even in the year 2024, uNkulunkulu ufuna abantu abajwayelene ne-altar lomkhuleko, God is looking for people who are used to the altar of prayer. The abazamlalela people who will be obedient unto Him. Emshadweni eKhana. In the marriage at Cana, Iwayini yaphela. The wine was finished. Weza uMariya. Mary came. Uza kubafundi wathi konke athi nikwenze, He said to his disciples, "Whatsoever he tells you to kwenzeni. do, do it." Wabathi gcwalisani imbiza ngamanzi, He told them to fill up the jars with water. ngoba uyalalela. For we have to be obedient unto him. Uthi lo mhlabeleli uyalalela isimo sivuma singavumi. The song said we have to listen unto him. The Uyalalela. situation agree or no. We have to be obedient unto him. Paul shumayela isikhathi sivuma singavumi, Paul says, "Preach the gospel in and out of season." ngoba uyalalelwa. For we have to be obedient unto him. UNkulunkulu God, uyalalela. We have to be obedient unto him. Shilo ngaphambili ukuthi ufuna izisebenzi. I've said previously that he needs the workers. Amasimi avuthiwe. The harvest has been ripe. Ufuna i-intercessors, He needs the intercessors. ngoba uyalalela. For we have to be obedient unto him. Abantu abazawukhuleka bangaphumuli. The people who shall pray continuously without rest. Wathini u-Abraham? What did Abraham say? U-Abrahama wavuka ekuseni wabophela imbongolo yakhe wathatha ezimbili ezincekwini zakhe no-Isaka indodana yakhe wacanda izinkuni zomnikelo obuzakushiswa wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. UNkulunkulu la u-Abraham, Here, Abraham, akuveli la ukuthi uye waya kuSara we don't, it doesn't show or tell us that he went to Sarah uyomtshela le ndaba athi uNkulunkulu ayikhulumayo, to tell her what God said to him. Kodwa wenza lokhu athi uNkulunkulu akwenze. But he did what God ordered him to Wavuka do. ekuseni, He rose up early in the morning. Walungisa konke waqoqa. He prepared everything. Qhubeka. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe wayibona indawo isekude. UAbrahama wathi ezincekwini zakhe, "Hlalani lapha nembongolo, mina nomfana sisaya laphaya sikhuleke sibuye size kini." U-Abraham ubeka usiyalana izisebenzi zakhe. Abraham told his servants to stay behind. Wathatha laba badingekayo lo odingekayo, He took the one who is in need, indodana ney'nkuni, his son and the wood. Ngoma e-altar kumele kube khona iy'nkuni. For on the altar there must be a sacrifice. E-altar kumele kube khona umhlatshelo. On the altar there must be a sacrifice. Baqhubeka ba They continue. UAbrahama wathatha izinkuni zomnikelo obuza kushiswa wazibeka phezu kuka-Isaka indodana yakhe waphatha esandleni sakhe umlilo nomese bahamba bobabili kanye kanye. Amen. UIsaka wathi kuAbrahama uyise, "Baba," wathi yena, "Ngilapha ndodana yami." Wayesethi, "Bheka, nanku umlilo nezinkuni, kepha iphi imvu yomnikelo ezakushiswa na?" Ngiyacabanga ukuthi ebengaqali ukwenza lokhu u-Abraham uhamba nendodana yakhe. I'm thinking that Abraham was not walking with his son for the first time. Aqhubeke yokwenza umhlatshelo. He continually went to make the sacrifices. Kodwa umfana manje uyabuza. But now the boy is asking, Sengathi uthi sikujwayele uhamba lokhu sokwenza siphathe inkuni kube khona umhlatshelo kodwa manje akukho ngikubonayo ngibona iy'nkuni. He said, We are used to walk and do the sacrifices, but today I do not see the animal for the sacrifice. Kodwa iphi imvu yomhlatshelo? He said, "Where is the lamb for the sacrifice?" Qhubeka. U-Abrahama wathi, uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo ezakushiswa, ndodana yami. Indoda ejwayelene ne-altar lomkhuleko A man who's got a fellowship with the altar of prayer, ikhululekile, ayisabi, yamazi khona. he is stressless, fearless, because he knows his God. Uyamphendula kahle. He's answering him very well. Uthi uNkulunkulu uzokwenza njani? He says God will provide. Amen. Uyamazi He knows him. Amen. lo Nkulunkulu. He knows this God. Uma sithi siye entabeni, When we say we are going onto the mountain, sikhuphuka intaba siyibandla, we are going on the mountain as the church. Kungoba siyamazi It's because we know him, ukuthi akawadla amandla. That he will never use a man's power for vain. Siyamazi. We know him. Unezifiso ezinhle ngempilo zethu. He's got the best wishes or good wishes about us, Hayi zokusibhubhisa, not to destroy us, kodwa zokusiphumelelisa. but to prosper us. UNkulunkulu uthi uzayibonela. Amen. God, he says, God will provide. Amen. Umuntu ojwayelene ne-altar lomkhuleko kesabi. A person who is used to the altar of prayer is a fearless person. Bhekana nezimo zonke. He faces all the kinds of troubles. Ujwayelana nezimo zonke. He gets used to all the situations. Qhubeka. Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona uAbrahama. Wakha khona ialtare, walungisa izinkuni. Wambopha uIsaka indodana yakhe. Wakha khona i-altare. There he built the altar. Ngoba mawuhamba noNkulunkulu kumele ube ne-altar lakho. For when you walk with God, you must have your personal altar. Ube ne-mobile altar lakho. You must have a mobile altar. So sebefikile lapho uNkulunkulu athi kuyiwa khona eMoriya. As they have arrived in Moriah where God commanded, Walimisa i-altar. he built the altar. Walimisa i-altar. He built the altar. Awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungana-altar. You cannot walk with God without having your own altar. Ngoba i-altar For on the altar, kulapho kuhlala uNkulunkulu wakho, uhlangana noNkulunkulu wakho. that's where you meet with your God. Kulapho uzwa iphimbo lakhe khona. That's where you hear the voice of the Lord. Ngoba i-altar lakhe linendlebe. For his altar has got ears, Liyezwa. it can hear. Linamehlo, It's liyabona. got eyes and it can see. Linomlomo, liyakhuluma. It's got the mouth and it can speak. UMoses ukhuluma, uNkulunkulu ukhuluma noMose. God spoke to Moses. Uthi ngibonile He said, "I saw ukuhlupheka kwabantu bami. the suffering of my children." Ngoba i-altar lakhe linamehlo. For his altar has got eyes. Uthi ngizwile ukukhala He kwabo. said, "I've heard their Ngoba cry." i-altar lakhe linendlebe. For his altar has got ears. Uthi ngehlile. He said, "Now I have Ngoba come." linomlomo, liyakhuluma. For it's got the mouth and it can speak. Wenza konke i-altar, wabese ibopha umfana. He prepared the altar and he tied up the son. Wambeka phezu kwe-altar. He placed the son upon the altar Wathatha ummese. And he took the knife. Funda qedelele sikhuleke. Wambeka e-altari phezu kwezinkuni. U-Abrahama waselula isandla sakhe, wathatha umese ukuba ahlabe indodana yakhe. Ngoba i-altar kumele kube nomhlatshelo. For upon the altar there's supposed to be a sacrifice. Kumele kube nomhlatshelo i-altar umhlatshelo ungekho. The altar does not have a value without the sacrifice. Umfana wazoba umhlatshelo. The boy was going to be the Wabekwa sacrifice. phezu kwe-altar. He was placed upon the altar. Kwasekumemeza kuye ingelosi kaJehova isezulwini. Ngoba i-altar lakhe liyakhuluma. For his altar speaks. Liyakhuluma i-altar kaJehova. The altar of God speaks. Lakhuluma. It spoke. Ithi, Abrahama, Abrahama, yena wathi, ngilapha. Yayisithi, ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye, ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho. Uthi ngilapha. He said, "I am here." Uyalalela. He listened. Uthi ungabe senza njani? Beka isandla emfaneni, seyimbonile. He said, "Do not put your hand upon the child," for he saw him Uthi uyamthanda. that he loves him. Sokwenza njani? U-Abrahama waphakamisa amehlo akhe, wabona, bheka, ngemuva inqama ibhajiwe esihlahleni ngezimpondo zayo. U-Abrahama waya wayithatha inqama, wanikela ngayo umnikelo wokushiswa esikhundleni sendodana yakhe. Qhubeka. U-Abrahama waqamba igama laleyo ndawo ngokuba uJehova uyabonelela. Njengalokhu kuthiwa nanamuhla, entabeni kaJehova kuyabonelela. Wayiqamba indawo. He named the place Ukuthi le ndawo that this place uJehova uyabonelela. the Lord provides. Ngoba akavumi unyawo lwethu lushelele. He does not allow our foot to slip. Akavumi ihlazo libe phezu kwethu. He does not allow Ihlazo, shame. all the shame to be upon us. Uthi mayithi nayi inqama. Then he said, "Here is the ram." Yazoba ngumhlatshelo. And it became the sacrifice. I-altar. The altar. I-altar. It is an altar Ngoba kunomhlatshelo. because there is a sacrifice upon it. Ebusuku ngizothi yalalela. This even I'm gonna say that we have to be obedient unto God. Sisezobuya Sunday. As we are coming back on Sunday, Sithi Baba nangu umhlatshelo. we'll be saying, "God, here is our sacrifice." Sengathi ukuthi mangingasabi. It's like you can say, "May I not be left behind." Mangingasabi. May I not be left behind. Mawubabusisa abanye nami ngibusise. When you bless others, please do not pass me by. Naye yami i-sacrifice. Here is my sacrifice Engizoyibeka kuleli altar. that I will put upon the altar. Sizokhuleka manje. We will pray. Kafushane. Short. Sikhulekele ukumlalela uNkulunkulu. We're gonna pray that we must be obedient unto God. Sikhulekele ukumlalela uNkulunkulu. That we must listen unto God. Sihlanganise nama-election this weekend. We're also gonna pray for the elections this weekend RCC. At the RCC office. RCC, all the regions, ukhetho the weekend. In all this region, there are elections for the RCC members. So sikhulekele nakho. So we are also going to pray for them. Sikhulekele nomama uDlamini uhlala eHospital View. We also pray for Mrs. Dlamini at Hospital View. Ugogo wami nge-wheelchair. Yes, that the granny who's using the wheelchair. Simkhulekele naye. We're also praying for Asikhulekele nje kafushane ngegama likaJesu. Baba.